uthi uNkulunkulu nginikele ngendodana yami yona yodwa emhlabeni. Then the very same ndodana iuNkulunkulu futhi doesn't make sense. uJesu mabamkokotela esiphambanweni makakhala athi Eloi lamasaba kathana baba ungishiyelani. Ushiyo uNkulunkulu doesn't make sense. Yabo ngiyayithanda inkulumo kule 3 days uJesu afile. Umhlaba bongana uNkulunkulu. Ngiyabonga. Yabo manje eqaleni kwathi iBhayibheli si translator ngendlela efunwa yithina ne bese ngizongena kunayo indaba bafethu. Yebo. uJesu usho kahle kamhlophe wathi sizozenza izinto ebekaziyenza. Does that mean we are also gods? If you are driving out demons from the people, are you also God? No. Uyinceku kaNkulunkulu, umntwana kaNkulunkulu. That is why angifuni mina ukuba a spiritual person ongukuthi ufunda incwadi eyodwa. Uyabona umfundisi elinye ipoint alenzile li1 bafethu nali. Kwesinye isikhathi nani le verse, kwesinye isikhathi ake sikhulumeni izinto kwathina esizibonile ezizo referencewa ngathi ukuthi nathi sibonene embusweni kaNkulunkulu. Lithi verse ku-Ecclesiastes 1 verse 9, all that has happened will happen again. Konke kwayenzeka kuyiphinda futhi. Uyangiunderstand wena mfundisi wami? Okusho ukuthi nathi sinawo wethu ama-verse nama-chapter angabhalwanga eBhayibhelini, but they are similar to what is there. Yabo mfowethu sengiyabonga. Yabo manje sengiyamuzwa. Yazi yini? Eqaleni